uJesu uma ngaba amadoda ephuma empini ngezwi bazalwane lithi iBhayibheli mangifunda lamadoda ayekade empini kwakungamadoda ayekade engabakhwenyana babathile besifazane. Makabonge uNkulunkulu manje amadoda uma ephuma empini lithi iBhayibheli bayasala besifazane bayathandaza. Makabonge uNkulunkulu lithi iBhayibheli uma bekhuleka afika amadoda alwa impi ayahluleka empini. Bayihluleka empini lithi iBhayibheli ngenxa yomthandazo. Makabonge uNkulunkulu lithi iBhayibheli awukubonakala indoda eyaba yisithunywa indoda kaNkulunkulu. Makabonge uJesu ufika izwi lifika kule ndoda uHezekiya. Makabonge uJesu lithi Hezekiya lamadoda ngikhuluma ngamadoda ayekade empini afika empini ahluleka kodwa thema iphuma msimango aphuma ngomthandazo. Makabonge uNkulunkulu lithi iBhayibheli kwabonakala izwi lifika kuHezekiya laselithi Hezekiya kuleziya ntaka zamathambo alamadoda ahluleka empini ngifuna ukuthi uhambe uye kuwo ufike ukhuluma ukuphila. Makabonge uJesu ngikhulume ngomthandazo kanti umthandazo unamandla. Umthandazo awudingi iningi kodwa umthandazo udinga umuntu noNkulunkulu. Athe mayiphume empini kanti ekhaya kwakuthandaza amakhosikazi ayithandaza nabo umthandazo ungathatha isikhathi eside msimango ukuthi uphenduleke kodwa amandla omthandazo akwenza lokho ababekhulekile. Makabonge uJesu afika uHezekiya wakhuluma ukuphila. Awu amathambo kwabonakala inhlaka zamathambo kwabonakala inyama yakhele emathanjeni avuka amadoda ayekade empini ngenxa yomthandazo. Haleluya. Makabonge uJesu namhlanje bekuthi angikhulume ngomthandazo ngaphambi koba ngezwini ngibonge uJesu afika uHezekiya wakhuluma ukuphila. Awu amathambo kwabonakala inhlaka zamathambo kwabonakala inyama yakhele emathanjeni avuka amadoda ayekade empini.